Sibingelele babukele emakhaya ohlelweni lethu olubizwa ukuthi i-Cutting X. Namhlanje ohlelweni lethu sizodingida indaba ye-gangsterism ehlasele lapha endaweni yaseMawoti eNanda. We got that from one of our viewers. Okay, like usually ke sibese sithumela uwele ayosibhekela isimo ukuthi siya kanjani. But before siye kwele, let me remind you this. You can send us a voice note on our WhatsApp. You can also comment on our Facebook page under the post ethi for today iposta namhlanje ethi bathathane bekubamba inkunzi. Okay, let's go straight to Wele. Masibuya Wele, I'm playing your voice notes and reading a comment when. Wele. Sure Wele. Kinibingelele babukele emakhaya ohlelweni lethu libizwa ukuthi Cutting X. Namhlanje seMawoti endaweni yaseNanda. La umphakathi ukhala ngemortality rate uthi iphezulu kakhulu. Wendoda asishongo thina le nto musu siqambela amanga somphakathi lana kuthiwa abantu bagwazana njalo so leyo nto yenza ukuthi igcine sekufa abantu le ama rate uyithathaphi But iphutha mortality rate ilona nje izinga lokushona kwabantu njalo so lento ishoyo nale ngishoyo isona the same thing. Kodwa phela mina ngeke ngivuma into engayazi ngirobhani nawe uyabamba Irobhani so awunankinga bhuti mangikubiza ke Robhani. Angangijwayeli kaphela igama lami uRom aka Maruben yabamba uRomeo uJuliet uba manje lo ngiyamazi mina bro it's nothing serious bengibuza ukuthi unayo intombi uhlanganaphi mina ndratheli niyithanda ngempela indaba yes mfethu ungayibeki kamba sithanda indaba sithanda umsebenzi wethu yabo then it happens ukuthi sisebenza ngeindaba bese ungathi sithanda indaba kanti cha angijalo self defense ngeke uzama ukuyenza nina nje nithanda indaba kwaphela mfethu awuzwe phela uRobert lento busukuyenza kabi ake kubuze la yini eyenza irate ye crime nokushona kwabantu la endaweni ibe phezulu kangaka. Mina my bro blame government blame government ngobani angazi ke ukuthi kanjani kodwa engakusho ukuthi mina ngiblame government azidlulele phambili na umbuzo wokugcina ithini yakhe solution ukwehlisa isibalo sabantu abashona njalo la endaweni phelelula lento abantu abayeke ukugoloza masibabamba inkunzi ngoba le nto iyokwenza ukuthi sigcine sesifuna ukusebenza ngendlela engekho semthethweni gcine sekulimala abantu abantu abahlisa umoya sibonga isikhathi sakho bhuti sibonga isikhathi sakho. Inibingelele babukele emakhaya ohlelweni lethu libizwa ukuthi Cutting X namhlanje seMawoti endaweni yaseNanda. Useka nini amafoni Phinde nginibingelele babukele emakhaya ingathuki babukele ngiright anginamphuzulu bhuti wami awulimalanga nje kodwa hawu ngilinyazwa yini futhi ke wena ngikwazi ukuthi ubalekelana ngoba uphethe mina ighost ayi bhuti phela mina ngazi ukuthi ighost enye into ke futhi safety comes first. akuna safety la ukhuluma ngayo uyigwala nje wena ngizohlala kanjani ke mina ngingabaleki bhuti uyisho lo wena ukuthi ayikho isafety la. hayi mana ngisho lokho engizama ukusho ukuthi lokho kade ukusho manje akukho. Okay asihlale pheke kodaba bhuti ngisacela usitshele ukuthi ubani igama lakho uphinde usitshele futhi ukuthi yini ekwenze ukuthi uze ohlolweni lethu iCutting X. hayibo bhuti uwe nje ozela ngasekhaya nanga umuntu engijwayela kabi bhuti phela musu kuyibeka kanjalo nawe ke ungangiqhathi negebengu ngoba yini enizela ngakithi nenze research futhi wena ngikwazi bhuti. Mina igama lami nguWele aka Wele. Ubani bhuti wena igama lakho? Hayi mina ngugudluka I'm a local criminal. I specialize in gadgets and accessories. Mana ke bhuti Gudluka muthi you specialize in gadgets and accessories. Shuthi umuntu okhanda izinto ezisebenza ngogesi. Hayibo ngikhanda ini manje? Awuzwanga mangithi I'm a local criminal. Yini local criminal? Hayibo uyabo uBlack Coffee njengoba international DJ ingoba uDJ yako Portugal nako Spain
nami-ke ngitshontsha around, so I'm a local criminal. Okay, well understood. So ngizwa kuthiwa local criminal aselwa wodwa, ngabe yini imbangela yalokho? As a local criminal angikwazi ukukhetha abantu or ngikhethe imizi. Manje makukhona uzakwethu ongitshela ukuthi ngingangeni kulo muzi or ngingambambi lo, uyangibhedela lo ngoba la sisempini. Oh, shuthi nibanga umzila kahle kahle la. Hayibo, umzila wani manje? Mina akekho umuntu ozongilawula in this crime industry. Angisabi lutho. Hayi phela ngeke wazi. Abantu bangifuna ngifile. Mana bhuti, uyayibona lento eyenzeka la endaweni iphela anytime soon or isazolast? Hayi, msakazi makusaphila mina nje lento akayenza ukuphela. Ngeke impela bakhohlwe. Siphinde sinamukele babukele emakhaya ohlelweni lethu olibizwa ukuthi i-Cutting X. Asisihle neze isimo endaweni yaseMawoti njengoba niyibonele namabukeli. Kodwa ke esesikuzwele ukuthi uwele uphephile. That's what matters. Asiqhubeke nohlelo ke silelela ama voice notes njengoba kade sithembisile. Ake sizwe voice notes number 1. Producer cela usifakele uvoice. Msakazi, mina bangikwazisa inqa 2005. Nakhona ngikwazela ukuthi ifoni engiyiphathayo ayinayo ikamera. Ngagcina lapho ukuphatha ifoni ebhedayo. Phila nzolo lo PMB. Danko. Incese philani mfowethu uncetse. Kodwa nje ngoba uma usahlalene nenyama, sibonga lokho mfowethu. Producer cela usiphinda ngo voice note number 2 sizwe sisithola bani. Sho, umnqobi lo emlazi. Msakazi, mina bangifutha uTeddy Bear ngeValentine. Wona lo nyaka umama akayikholwanga leyo nto leyo. Ngize ngathenga omunye ngophela ngibona ukuthi cha phela nakho oze ngaliyo ngenxa kaTeddy Bear. Ngiphinde ngathengiswa ikepisi nje last week kuthiwa ushaba du kumele abe necap. It's summertime. Hey ngoba danku msakazi. Shuthi ushabatu uTeddy Bear. Hayi, asibuyele bawodi sibheke uwele ukuthi sitheli sebo. Sho wele. Siphinde sinamukele babukele emakhaya. Igama lami nguWele aka Wele. La nginobhuti. Bhuti wami unjani? Yo, dog, call me bro. Okay. So, igama lakho bro. Come on, dog. I can't be tossing my name like that on TV. I'm a criminal. But the camera can see your face. So what? Who cares? All right, I feel you, bro. I feel you. So, let us get straight to the point. Nibangani nozakwini laba enibambe nabo ka Department of Crime. Those motherfuckers be crazy. You can't be telling me who to rob and who not to rob. Them people they want me to rob, they be dead broke. And the people that I want to rob, they be loaded. So these motherfuckers be messing with my income. Yazi uyalimala ngempela ke lapho. A lot. In this industry, we take every chance we get. So these motherfuckers are confusing me. Mana ke bhuti ake ngibuze nje la. Uyayibona ukuthi uyeke ubugebengu? Yeah, for shizzle, man. This industry, folks die young. So I be sending them CVs online, hoping something might give. Awu bhuti ngosami ngathi ngawuthola umsebenzi. Hawu. Yeah, thanks, man. Hey, wait up. Let me tell you something. Yeah, sure. Hey, man. I wish your mic was wireless, man. Why? So I can run off with it when the interview is done. Hayi wendoda. I'm joking, man. Abukeli